Hello everyone, hope usuku lakho lwamahle. Ungizwe Mchunu uthi uxolo alwenzile kuMalema akalamukeli. Ukusho kona-ke futhi okuveza obala ukuthi izinto ezakhulunywa uyena Ungizwe Mchunu ey'bhekise kuyena uJulius Malema zafika zamlimaza kakhulu ngoba kuthiwa uMalema uthi akasafuna isinxephezelo esizophuma kuyena Ungizwe Mchunu kodwa usefuna ukuthi ayolala ejele izinyanga eziwu6 months. Uphinde wabonakala-ke Ungizwe eyakhona emaphoyiseni engazi ukuthi uyozinikela khona emaphoyiseni ngesimo sakhe-ke noMalema. So ukuxolisa kwakhe-ke Ungizwe Mchunu use-late ngokubona kushuthi kwakhe-ke uMalema. Asizweni ukuthi uthini kahle kahle yena-ke Ungizwe Mchunu mezikhulumela mezichazela yena. Kahle bengekona ukuyinikela bekuwukuthi ukuhlonipha umthetho yoba kutholakalile ukuthi ngoLwesihlanu ku-ishwishwe i-warrant of arrest against mina. Kuleli cala leli lokuthi ngahudula lo mfana lo ngesiphunde ematsheni. Ngaphinde futhi ngawuhlonipha umthetho. Uxolisa okwenziwe uqondene nomthetho nakho okunye ukuthi cha impela siqhubeke nempilo siye phambili singalokhu siphazamisana nabantu abanganayo inhloso enhle yaleli zwe laseNingizimu Afrika ngoba njengamanje ngiyafana ngisayinempukane ekudleni kwakhe. Ngoba manje ngiyobe ngiphunga nje ngoba ngifana nempukane ekudleni kwakhe. Into ebalulekile-ke ukuthi ngithola ukuthi-ke uxolo engilwenzile akalamukeli kunoma lemukele kwase kuthiwa-ke ungakashawa u5 angiyinikele emaphoyiseni. Ngifika emaphoyiseni nangikwalulekwa abameli ayisekufundisisa kahle ngamaphoyisa konke lokho athi cha u-AD icala lombhemu ukukhipha icala elisha wal-etha lapho elizobuyela enkantolo khona kuyo le nyanga uthi lo 10 days mncane usefuna ngigwetshwe 6 months. Uney'nhloso zakhe ngendlela yakhe mina-ke anginayo inkinga nalokho. Isiyinkinga-ke le ndaba yaMalema ngoba useyakhombisa ukuthi akusisiyona ipolitiki kodwa lento angazuthi isi-personal. Akusaliwa ngokwepolitiki kodwa nje sekuliwa nje ngqo personal. Asazi ukuthi ngempela-ke Ungizwe uyogcina ngempela yini ewuhlalile lo 6 months ejele. Lo odingwa uyena uJulius Malema. Bathe naye uJulius Malema uyakhohlwa ukuthi naye uney'ndaba zakhe. Baze bathi abaziyo ungaliphonsi itshe lokuqala mozazi ukuthi uhlala endlini yeglasi. So kushiwo yena-ke uJulius Malema-ke. But-ke anyways-ke siyivala la ividiyo namhlanje siyibeka ungqi. I really hope so enjoyile ividiyo namhlanje even though ivoice yami ingekho right but-ke ngifikile ngaku-update njengenjwayelo. I hope ukuthi enjoyile ividiyo namhlanje. If you enjoy, make sure ukuthi smash lo like button uphinde smash nalo subscribe button and mina-ke will see you in the next video. Bye.